ukudubika kungisiza ngani ukudubika kungisiza ngani ukulahla umndeni unginceda ngani ukulahla umndeni unginceda ngani ngithi kuyomlungela nami ngase ngihlangana nenkunzi yomthakathi ngase ngivalele sile khaya ngase ngihlangana nenkunzi yomthakathi ngase ngihlangana nenkunzi yomthakathi ngase ngihlangana nenkunzi yomthakathi mina ngase ngivalele sile khaya ngase ngihlangana nenkunzi yomthakathi ngase ngihlangana nenkunzi yomthakathi ngase ngihlangana nenkunzi yomthakathi mina ngase ngivalele sile khaya ngase ngihlangana nenkunzi yomthakathi